Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor i-channel iflika ubaleka kufanele ukusubscribe ukulike nokuba imember ye-channel nokunikela kwi-channel. Inabe since ukuphela ngumlandeli we-channel so ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama kuphela ungawasebenzisa ama-SMS, ungawasebenzisa WhatsApp, ungawasebenzisa ama-voice note, just focus on ama-calls. Use ama-calls, direct calls, not WhatsApp calls. Only if and when you are not within the borders of South Africa ungayisebenzisa-ke ifoni uWhatsApp nakhona ngicela uWhatsApp useZimbabwe, ngicela uWhatsApp useSwatini, ucela uWhatsApp overseas yabo. Namhlanje sibheka la uZanda 7012 @Zanda Xulu 7012 futhi ngicela ubuze uma uphupha izimpukane usho ukuthini. So impukane ama-flies in English, impukane impungane mina cabanga mhlawumbe ngishaye kahle ngeSwati kodwa ke naku singakusho impukane, izimpukane, flies in English. One uma uphupha la izimpukane uphawu lobumazi ningi nje impukane lokho kusho ukuthi kumele usukume uthola usizo ngenzeka wena unesichitho ogadlwa ngaso noma ogadlwe ngaso yabona osekufuna usukume uthole lo sizo lokulashwa lento esichitho. 2 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la impukane ngokhomela uphawu lobumaziningi olungabe lushuthi kumele uqaphele abantu abangcolile abanenhloso eyodwa kodwa embi yokucela phansi wena. Futhi kungenzeka kunabantu abahlangene ngawe abangalungile ongenzeka njengamanje basempilweni yakho bazokwenza umonakalo. Now 3 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha impukane kube uphawu lobumazi kuhamba wena zicaca emzimbeni uthoze hamba ngoba lokho kusho ukuthi kumele uqaphele kakhulu ngoba ngenze kuzungezwa abantu ababi futhi amasebedale ukuthi ugcine wena uba noqhaqha lwenkinga empilweni yakho yabo. 4 singaphinde sibheke kanje ukuthi uma uphupha la impukane uphawu lobumazi kuhamba zihamba la emzimbeni kuwe ngoba kungabe kukhomba ukuthi kumele uvula amehlo ngoba wena uzungezwe izimfamona ezizokuvukela ngenxa ukuthi uyathuthuka uyaphumelela so bazofika ke labantu bezocela phansi lento empumelelo kuwe noma ke begadle ngento yesichitho yabona noma kugadlwa ngento yesichitho njengamanje ukuze kuphazamiseke lento enhle onayo ngaba ubudlelwane ngaba impumelelo empilweni. 5 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha impukane kuba uphawu lobumazi igcwele nje indlu lungakhomba ukusondela kwabantu abangase besabalisa amashebezi angalungile ngawe noma abantu abazobe bedala isichitho befaka isichitho kuwe ebudlelwaneni bakho noma emndenini wakho yabona. 6 kuyenzeka uma uphawu lobumazi zisekudleni kwakho lungayikhomba ingozi netulo ledliso elibi elihlelwayo njengamanje. 7 uma futhi impukane uphawu oluhle ke uma uyibulala ngoba lusho ukuthi uzophinda uthole abangani abathandekayo abekushile noma usuke uzonqoba igadlo uzonqoba ichitho sokuzokwazi ukuxazulula inkinga zakho noma inkathazo sokuzokwazi ukucoboshisa imbangi zakho mawulezi impukane mayibulala. But impukane zokuphawu lesichitho zokuphawu abantu ababi nabangalungile abaletha umoya omubi empilweni yakho. Siyabonga. Obalina kufanele ngomhla ka7 ngeweekend elandelayo sizobe sinenkonzo yamanzi sobe samsala nomkhulu uSomahashi uma unesifiso sokuthi uhambele lenkonzo yamanzi kubalulekile ke uthinte ke usesilezi inamba ngasezinamba zami ngasezinamba inamba zika Somahashi ikhona ke iclip la ekhuluma khona ngayo lenkonzo yamanzi izobe ngomgqibelo so imali yakhona uphathe imali ngo-1500 mali nga-1500 ke iyona ifaka ne-transport nezinye izinto eziyikhombo ozowathi uyithole ngemuva ukuthi usuphume kuphi emanzini ezoqhubeka uyisebenzise futhi ekhaya. So yenza sure ukuthi uba ingxenye yalenkonzo yamanzi ngomhla ka7 kule nyanga kaSeptember esingena kuyo njengamanje
ngiyathemba sizodibana khona siyelapha emanzini. Ngabe umuntu onenkinga zokufuna ukuhlanjululwa ichitho, ukuhlambulula nje imimoya ethile engalungile, uzosigeza wena ugeze idalwa. Le nkonzo yamanzi ezobe ikhona ngomhla ka7 izowathikelela kakhulu lokho. Ngicela-ke ngaze ukuthi asihlangane lapha ngomhla ka7 September. Siyapha-ke Emfuleni, siyapha eMpophomeni, sosihlaza sosihlangulule ngoba kwethu. Make sure ukuthi uyabhukha, make sure ukuthi uyaphuthuma uzivulela ispace sakho ngoba only need abantu abawu-22 kahle kahle. So ungaphuthuma ngeke siyabonga. Ublessed. Kuleka